Amen bazalwane. Ngithanda ukunibingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu. La kunencwadi nje encane nje engiyithandayo kakhulu ezwini likaNkulunkulu etholakala KwabaseKorinte bokuqala chapter number 13 uverse number 8 size sigcine kuverse number 13 la khona uPaul esuke sichazela khona ukuthi noma singaba naziphi iziphiwo zikaMoya kodwa uma singenalo nje uthando asinto yalutho, noma singaba nokukholwa okungagudluza intaba kodwa uma uthando singenalo asinto yalutho. Uverse 8 ke wakhona ufundeka kanje: uthando alusoze lwaphela, kepha nokuba kukhona ukuprofetha kuyakukhawuka, nokuba kuyizilimo ziyakunqamuka, nokuba kungukwazi kuyakukhawuka, ngokuba sazi ingxenye siprofetha ingxenye, kepha nxa sekufikile okupheleleyo lokhu okuyingxenye kuyakukhawuka. Lapho ngisengumntwana ngakhulumisa okomntwana, ngaqondisa okomntwana, ngazidlisa okomntwana. Kuthe sengiyindoda ngayeka okubuntwana, ngokuba manje sibona esibukweni kalufifi, kepha lapho sobukana ubuso nobuso manje ngazi ingxenye, kepha lapho ngiyakwazi ngokupheleleyo njengokuba kade ngaziwa ngokupheleleyo. La uPaul udumisa uthando, noma izwi likaNkulunkulu lidumisa uthando, ukuthi noma singaba khona iziphiwo zikaMoya, noma ngaba khona ukukholwa, noma ngabe khona ithemba, kodwa konke lokho kuzodlula, kodwa uthando lume ingunaphakade. Mhlambe into ecacisa lokho kakhulu uverse number 13 uthi ke manje ke kumi ukukholwa nokwethemba nothando, lokhu kokuthathu, kepha okukhulu kunalokho luthando. Amen bazalwane. Okusho ukuthi ukukholwa, yithemba kanye neziphiwo zomoya angeke zize ilinganiswe nothando. Okusho ukuthi uthando lona luzohlala noma luzoba khona until kuze kube sekupheleni. Kodwa lezi zinto ezintathu engiyibalile, iziphiwo zikaMoya, ukukholwa, yithemba, zona ke zizodlula uma uJesu ebuya. Azakazodlula manje njengoba izwi likaNkulunkulu lisho. Asikho nesisodwa isiphiwo sikaMoya esesidlulile esikhathini samanje. Zonke iziphiwo zikaMoya zisakhona up until kuze kufike okupheleleyo. La kuverse number 9 uthi uPaul, ngokuba sazi ingxenye siprofetha ingxenye, mase uthi uverse number 10, nxa sekufike okupheleleyo lokhu okuyingxenye kuyakukhawuka. Lana ke uPaul uma ekhuluma ngokupheleleyo akakhulumi ngokufika kwezwi, kodwa ukhuluma ngokubuya kukaJesu. uJesu uyena opheleleyo, uyena la khona sesingeze soba khona isidingo sokuthi sazi ingxenye. Uma kubuya uJesu siyokwaziwa njengalokhu kade saziwa, kodwa manje because uJesu akakabuyi okusho ukuthi sazi yona ingxenye, kodwa uma uJesu esebuyile yila khona siyokwaziwa njengalokhu kade saziwa kwasekuqaleni. Ingakho incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter number 1 uverse number 7 uthi iziphiwo zikaMoya zikhona up until kuze kubuye uJesu. Uma uPaul ekhuluma ngokuphelela la akakhulumi ngokuphela kweBhayibheli, kodwa ukhuluma ngokubuya kukaJesu. Okusho ukuthi noma iBhayibheli likhona, yebo iBhayibheli likhona futhi liphelele liphefumulelwe uNkulunkulu, and okwesibili ilona iBhayibheli elisiyalelayo ukuthi asenze iziphiwo zikaMoya noma asihambe ngeziphiwo zikaMoya. Okusho ukuthi iBhayibheli liphelele zikhona iziphiwo zikaMoya. Uma iziphiwo zikaMoya zingekho kusho ukuthi esihamba ngeBhayibheli elingaphelele, because iBhayibheli ilona elivumile iziphiwo zikaMoya. Alizange lisho ukuthi iziphiwo zikaMoya seyidlulile, kodwa lithe iziphiwo zikaMoya zizodlula uma sekubuye uJesu, sekufike okupheleleyo. Ukuze sibone ukuthi lokho okuphelele uPaul akhuluma ngakho ukuthi wayengakhulumi ngokuphela kweBhayibheli, kodwa wayekhuluma ngokubuya kaJesu. Sizofunda uverse number 12, ngicabanga ukuthi uwona ke uverse number 12 ochaza kabanzi ukuthi okupheleleyo akusikhona ukuphela kweBhayibheli, kodwa okupheleleyo ukufika kukaJesu Kristu ezolanda ibandla lakhe noma ezokwahlulela izwe. Lapho khona ke sesiyokwazi ngokupheleleyo. Asike sizwe ukuthi uverse number 12 uthini wona: ngokuba manje sibona esibukweni kalufifi, kepha lapho sobukana ubuso nobuso, manje ngazi ingxenye, kepha lapho ngiyakwazi ngokupheleleyo njengokuba kade ngaziwa ngokupheleleyo. Sekuyavela ke manje ukuthi manje sazi ingxenye ngokuba asakabonani noJesu ubuso nobuso, kodwa uma sesibonana noJesu ubuso nobuso yikhona ke lokho kuyingxenye kuzophela. Kodwa manje because sazi ingxenye
njengoba sazi ingcenye okusho ukuthi zonke iziphiwo zikaMoya, kungabe ukuprofeta, kungabe ukukhuluma ngezilimo, kungabe amaphupho, kungabe noma isiphi isiphiwo esikhona sikaMoya sisakhona kuyeze kubuye uJesu, ngoba sazi ingcenye manje. Kodwa uma sesibonana ubuso nobuso, lithi iBhayibheli lokho kuyingcenye kuyokhawuka. Uvesi 9 asike sizwe ukuthi uthini, ngokuba sazi ingcenye siprofetha ingcenye, kepha nxa sekufike okupheleleyo lokho okuyingcenye kuyakukhawuka. Yezwa ke ukuthi sazi ingcenye siprofetha ingcenye, kodwa lokho kuyingcenye uma sekufike okupheleleyo kuyokhawuka. Uthini uvesi number 12 ngengcenye? Uthi ke ngokuba manje sibona esibukweni ngalufifi, kepha lapho sobukana ubuso nobuso, manje ngazi ingcenye, kepha lapho ngiyakwazi ngokupheleleyo njengakade ngaziwa ngokupheleleyo. Manje ngazi ingcenye ngokuba sakabonani noJesu ubuso nobuso, kodwa uma uJesu esebuyile, ikhona ke iziphiwo zikaMoya zizodlula zonke. Okusho ukuthi njengoba siphila manje bazalwane, ningadukisa umuntu noma ngafika umuntu ethi iziphiwo zikaMoya sezidlulile, kodwa mtshela ukuthi izwi likaNkulunkulu lithe iziphiwo zikaMoya zizodlula uma sesibonana ubuso nobuso noJesu. Okwamanje asakabonani ubuso nobuso noJesu. Okokuqala lokho okumele ubagade bonke abathi iziphiwo zikaMoya sezidlulile, because iBhayibheli alizange lisho ukuthi sezidlulile. Noma ngasho ukuthi no, ngoba sesinalo iBhayibheli iphela sekho isidingo seziphiwo zikaMoya. No, iBhayibheli iphelele ngazi iziphiwo zikaMoya. Ilona iBhayibheli lithe iziphiwo zikaMoya asihambe ngazo. Alizange lisho sezidlulile. Into elisitshela yona izwi likaNkulunkulu ngeziphiwo zikaMoya lithe zizodlula uma sekubuye uJesu. Noma ngabe kuthiwa sakhiwe phezulu kwefoundation, leyo foundation esakhiwe phezulu kwayo, leso sisekelo esakhiwe phezulu kwaso, isona esivume iziphiwo zikaMoya. Ngeke ngize ngithi ngiyakholwa izwi likaNkulunkulu, ngiyakholwa isisekelo sikaNkulunkulu, kodwa ngibe ngiphikisa iziphiwo zikaMoya. Okusho ukuthi ngiyakholwa ingcenye yesisekelo, kodwa kusekukhona enye ingcenye yesisekelo esengayikholwa, because iBhayibheli alizange lisho ukuthi iziphiwo zikaMoya sezidlulile. Lithe zizodlula uma sekubuye uJesu. Manje ke uJesu akakabuyi, kodwa uma uJesu esebuyile ke iziphiwo zikaMoya ikhona ke la zizodlula khona. Ingakho nokukholwa kusekhona manje, nokukholwa kuzodlula uma sekubuye uJesu. Indaba ukukholwa kuzodlula uma sekubuye uJesu, ingoba lithi iBhayibheli ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezingabonwayo. Uma kuJesu esebonakala, uma uJesu esebonakaliswa, asekho isidingo sokukholwa ngoba sobe sesimbona. Futhi nethemba lizodlula uma uJesu esebuyile, ngoba lithi iBhayibheli asikwazi ukuthemba into sesiyibona. Uma uJesu esebuyile asekho isidingo sokuthi sithembe, because siyabona. Ngamanye amazwi ke uthando kuphela oluzoba khona noma uJesu esebuyile, ngokuba uNkulunkulu uwuthando. Lona kuthando ngeke lize lidlule, lizohlala ingunaphakade. Kodwa iziphiwo zikaMoya zisakhona up until uJesu aze abuye. Lithi iBhayibheli lokho kuyingcenye kuzokhawuka uma sesibonana ubuso nobuso noJesu. Njengoba singakabonani ubuso nobuso noJesu, iziphiwo zikaMoya zisakhona. Okusho ukuthi wena khulekela isiphiwo sakho sikaMoya usisebenzise ngendlela efanele. Lithi iBhayibheli uma unesiphiwo sokuprofeta, profeta ngangesilinganiso sokukholwa kwakho. Uma sengosokufundisa isiphiwo sakho, fundisa ngangesilinganiso sokukholwa kwakho, ungakopeli kwabanye. Yenza le mission yakho uNkulunkulu akunikeze yona. Iziphiwo zikaMoya zikhona up until uJesu azabuye. Lithi iBhayibheli uthi uPetru mayekhuluma ngeziphiwo zikaMoya, uthi ey'nsukwini zokugcina uNkulunkulu uyothulula umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama, phezu kwayo yonke inyama ey'nsukwini zokugcina. Iy'nsuku zokugcina ziqale ngesikhathi uJesu efika emhlabeni, kuze kube manje siphila ey'nsukwini zokugcina. Iziphiwo zikaMoya ezey'nsuku zokugcina. Njengoba sila siphila ey'nsukwini zokugcina, iziphiwo zikaMoya zisakhona up until uJesu aze abuye. Uma uJesu engakabuyi, asikho isiphiwo esesidlulile, zisakhona. Uma bekhona bathi iziphiwo zikaMoya seyidlulile, abaveze izwi, because izwi licacile ukuthi iziphiwo zikaMoya zizodlula uma uJesu esebuyile. Kulesikhathi ke siphila kusona sakabonani ke noJesu ubuso nobuso. Uma sesibonana ubuso nobuso, lokho kuyingcenye kuzokhawuka. Okuphele uPaul akhuluma ngevesi number 10, ukhuluma ngokubuya kukaJesu. Ingakho incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter number 1 verse number 7, kwabaseKorinte bokuqala chapter number 1 verse number 7 ufundeka kanje: ukuze ningasalelwa nasinye isiphiwo somusa, nisahlalele ukwambulwa kwenkosi yethu uJesu Kristu. Okusho ukuthi ningasali ngamuva, noma ningasali noma ningasali ngamuva, yebo, isiphiwo sikaMoya. Zonke iziphiwo mazibe khona kunina
kuze kubuye uJesu. Because silinde ukubuya kaJesu ngazo iziphiwo zikaMoya. Uma iziphiwo zikaMoya sezingekho, kusho ukuthi siphikisa izwi likaNkulunkulu, simelene nalo izwi likaNkulunkulu, ngoba phela ilona izwi, isona isisekelo, yilo izwi eliphefumulelwe uNkulunkulu elithe iziphiwo zikaMoya zizobuya uma uJesu ebuye.